Kodwa nje Great actions ngibalulekile ukuthi uthumele lunch emsebenzini ama-bouquet, like all of that, gifts. Angithi uyazi ukuthi isiZulu sithi lapho khona uthanda indlela ikhona. Luphi? Uthando lukhona ukuthi phela ngeke lithathwe lubekwe phansi lubonakale kodwa luhlezi lukhona ukuthi lungaphakathi alivele Hayi likuwolethu, uvula uwolethi bese ngiyalibona uthando. Cha kodwa-ke angivumi-ke leyo. Thina kithi sikhule sifundisa ukuthi indoda yondla unkosikazi wayo, intombi imali ithola kuwo. Next Chapter Restaurants is where we are at today, and we are here to try and start the next chapter emjolweni kaMlungisi noMendi. Hopefully it's going to work out well ngoba uMlungisi usibhalele uthi ucela ukuyilungisela uMendi bandla kube wakhe nje amenze umuntu wakhe. So asazi ukuthi uzohamba kanjani, but I'm super excited to see how all of that unfolds and turns out. Hello, hi, greetings to you my South African, my international. Nalo ngazi ukuthi umephi nomgcele. I greet you all. Igama lami nguSinengwa Kanene. But of course, ngoba wena uyi-VIP yasemhlabeni useyintweni ngiyakwazi, then you have the honor to call me under my 2K or 2K naye. You are watching Select Africa TV and this is I Have a Crush on You, because that's exactly what's up. I have a crush on you. Thank you so much for joining me today and being a part of the vibe. Hopefully you'll enjoy the episode. Proudly brought to you by the Next Chapter Restaurants. They serve good food, amazing green drinks. Ama vibes are grandy. Benza ama pleta, benza imcimbi. So if you'd like all of that, then contact them on the details down below. And speaking of my details on the screen, if you'd also like to be a part of the show, khona umuntu omfunayo ufuna sitholele yena, ungasabi mfethu ukhuluma nathi. Select Africa TV izokusetha right to us on the email address down below. Ungitshela ukuthi uba lo mfunayo ngizokwazi ukuthi ngikutholele yena. And speaking of which, asingene ngaphakathi ngifuna ukubona ukuthi umluso kwazi nokumtholela uMendi. Kuyamesha kushoda uM wokugcina kube itriple M. Noma ama M&M. Angazi mfethu, but so find out ngaphakathi. Cela ukuthi ngilandele, and remember to follow Select Africa TV on social media. Subscribe to this awesome YouTube channel. Njengamanje, welcome to the show. Wow. Nekumela ngi-assist cause mina nawe kuyomele sigcine sithandanile. Select Africa TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo soba u2 and please cela uvume tu. Cause mina I have a crush. Sanibonani, igama lami uMlu Mqadi Sibongo. Lana zingakho shuthi ngathi nentombi lapha uMendi. Inkanyezi ke isuke yakhanya ngikhanyela nami. Shuthi ngazama ukubekezela kwaze kwasho ukuthi ngihlulekile ukufela ngaphakathi ikhona usibeka lapha namhlanje. Inkanyezi yakho uyibone? Inkanyezi ngathi ngihlala naye ebuilding lapho ehlala khona, so ngakho uyibona ukuthi kwesinye isikhathi kuyi-lift even noma kuyi-washing lapha nginakho kwesinye isikhathi kuyibona e-rooftop lapha ukuthi iyo-washing machine or isiyaneka, so ngokuyibona kanjalo. Kodwa manje akululanga ukukhuluma nayo. So uma uhlezi umbona njengoba uthi akulula ukukhuluma naye, uyaye nikhulume noma ubungakazi usho lutho kena, mhlawumbe ugcina ngokubingelelana ngizama ukuthola ukuthi nazana kangakanani. Unayo number yakhe WhatsApp, niyakhuluma efonini noma ugcina nje ukumbingelela complex noma nje uyasaba nje all together awuyethi vunji indaba yakhe. Cha, kuye kwenze kuye kube ukumbingelela nje bese ngiyayidlulela ngoba akululanga kanjalo. Amantombazane angisithunzi noma ngese wonke amantombazane kodwa nje yena ngazi noma ukuthi inhliziyo yami ithathekile nokudala ukuthi ngibe novalo ngalendlela lena enginalo, ngoba kuye kube ukumbingelela nje bese kuba kuyaphela lapho akukho nje ukuthini ukulandela uvalo ngoba nenamba yakhe anginaye. Ngoba ngisho ngishaya small talk nje. Hayi akululanga.
This is so cute. Okay, so intokazi yini echazayo njengoba uthi uyasaba ngisho kumkhulumisa yini le echaza ngaye ngalendlela ukuthi uzufuna ukumletha la? Into nje engayichaza ngaye ukuthi uwakala engelona uhlobo lamantombazane eyithatha ubona le ntombazane eyithatha njalo unomoya okahle ophansi umuntu nje mangathiwa ngiyachaza shuthi ngashona ilanga kusowa manje kodwa nje kuningi engakubeka ngaye angazi ngaqala ngicini kodwa nje mina ngokwami ngibone lo muntu lona ongangifanela mina angiyena lo muntu ama-type onama-type kodwa nje ngimbone uhlobo lentombazane ekhethekile kunamanye amantombazane ingakho ngize lapha kuyishow ukuba bengicela ningiphelezele ningitholele yena ngoba ayi kunzima nasemshadweni sobe sekuphelezela kanje bafo sobe sicula sizomlanda awusosithula ubhuti lapho uthe ubhuta sizomkhuleka ke ubali ufike ekhaya. So mangase kuthiwa usisi niyakhuluma kuhambe kahle aqome nithandane njengoba ungamazi ungakazi ukukhuluma naye ungakazi ukudate naye akwazi uhlale naye yiziphi mhlawumbe izinto angazenza noma angazisho ngomlomo wakhe engakwenza ukuthi ushintshe umqondo ngaye? Ukushintsha umqondo ngaye angiboni ukuthi ngayinto elula ukushintsha umqondo ngaye angazi noma ngoba phela akukhona ukuthi ngiyamhalela cha ngiyamthanda impela nje so ukushintsha umqondo angiboni ukuthi ngayinto engashesha ngaleyo ndlela noma ngayintela ngaleyo ndlela ngoba phela akukhona konke ukuthi makwenzeka kuye kube nexazululo eziseduze kodwa siye sifele ngaphakathi kokunye ngoba umuntu usukumthanda ngizima nokuthi utshela abanye abantu noma esuke kunile nangoba ukuthi ungone yangana nofile ngaphakathi ngoba isikhathi esiningi uma usuke wazi wena wedwa leyo nto le isuke ingelona ihlazo into izibe ihlazo manje ziyafika kwabanye abantu ngoba kwesinye isikhathi into umoya uzomnyazi wayo isuke ingakuhlazi leyo nto ngoba isuke ingaqhamuka kwabanye abantu into ibe inkinga into isuke siqhamuka abantu abaseceleni. Yini ongayithanda kumuntu wesifazane? Ayithanda umuntu wesifazane uyithatha umuntu wesifazane uhambe ehleka nje namanye amadoda. Suthi mina sengi-out nje. Zibekwa nje. Okay. Mase kuphinda umuntu wesifazane engathi uthanda izinto. Yebo abantu besifazane bayithanda izinto. Kodwa umuntu engathi ngathanda izinto ngendlela ekahle, ayi ngendlela esoba leqhamile wonke umuntu. Ukuthanda izinto kuyini? Ukuthanda ukuhamba noma ukuthanda ama-makeup ney'nwele noma ukuthanda ukuswenka? Like ukuthanda izinto ungathi wena ungakuchaza kanjani? Yabona ngokwami nje sisi akukwazi ukuthi ngathiwa uma kiwe groovini mase kulandwa labantu laba babizwa ngalamagama lawa angathandiki kumuntu wesifazane so kuthiwa hlanganisani nangu nayo khona phakathi uhlanganisiwe. Yeah mfethu mina angikwazi ukuthi ngathozela ukuthiwa makuthiwa kuhlanganiswa abantu kubala noma umuntu phakathi. Hayi no ngiyakuzwa ngeke. Okay. Mase kuba umuntu wesifazane nje isikhathi esiningi ogijima namabhlukwe ke cha ayi ngeke. Awathandisisa amabhlukwe. Awathandisisa amabhlukwe. Yebo ngiyayibona inwele no makeup ngoba phela usukenzele kuba muhle naye njengabanye abantu abesifazane ukuze kodwa phela ke angisuke kuba yewa lakho lahlahle umuntu wesifazane mina ngimthanda nje besuke benjalo engathi ngafaka umluko wakhe o makeup asuke sebeyibonus. Okay. No frontal. No ngizwa kahle futhi angikumoshela isikhathi bengisazama nje ukunderstand ukuthi umuntu kanjani nokuthi lo muntu sizengayo kanjani but ngoba sengitholile samsothola yena ke manje already ngathi uvalo lokuthe heqe ngikutholele in Steve winip short ubhiya ngenze njani la next chapter ayikho engekho ephuzwayo ngitshela ukuthi ufunani Angcono noma ngawubhiya ngithi just ukuthi le ngeke ngifuna isibindi. Ngifuna isibindi. Ungasabi isibindi sitholakala otshwaleni ngoba nawo utshwala mabufika buye esibindini so nje abakufika kube into eyi-1 suredi kumbona hayi sithole ubhiya qala mase siyombona akwenze angifike kube kanye seneyicala. Alright. Ungayindawo kumbukelo Select Africa TV. This is the Next Chapter Restaurants lesikuyona njengamanje. Njengoba sengishilo ukuthi ayikho engatholakala la ubhiya, ama-shorts, wena coffee, wena majuice noma yini phoza yami utholakala ngisho uthando ke la ngoba uyabona nje basilana nje size ngomjolo abathanda ukudla still futhi usasorted. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You.
Welcome back. I'm with Mindy, the gorgeous flower. How are you doing, baby? I'm well, thanks, and yourself? Ngiyaphila samuhle. Thank you. Amahloni kumina umuhle edlula mina. Ohlelweni lami. Osiyami. Uyamazi umuntu ozoba muhle edlula wena emzini wakho. Tabana. Awuhloniphi. No, you look so beautiful. You smell so good. Uyilento phezulu ekhekheni. Oh my. Igama lami nguSinengwa kanene. Ishow esize ngayo la ibizwa ukuthi I have a crush on you. Okay. Ngisebenzela icompany to Select Africa TV. So the reason I called and asked you to be here njengoba uswenkile nje is because somebody has a crush on you and ucele ukuthi aphiwe leli thuba ukuthi azoziveza kuwena ukuthi uzizwa kanjani. So I just wanted to check with you ukuthi right naloko singaqhubeka since there's cameras and stuff. You'll get to find out ukuthi ubani lo muntu because ukhona naye la espacini uzombona manje mengisukuma mina la kuhlala yena yabo. So I just wanted to check iqala ukuthi are you okay? Can you continue? How are you? How has your day been? Yabo nje unjani nje ukanjani? Okay, Mina, I'm okay. I'm good. I'm actually very, very well. And I'm surprised. And this is a mysterious thing for me. Like Gyatusa, and I like mysterious things. And So because you I want like to this? know, You I would want to like know who is it and why and his intentions. Nagogonke. What if it's a she ngoba wena uthi he? Oh, if it's a she, I'm not into girls. I'm Manje sorry. uzophisa kanjani if it's a girl? Well, I don't know. Nah. No, angazi uzofind out manje the gender. Bengifuna nje ukucheck ukuthi uright yonke lembuzo nayo khuleka uzothola ithuba lokuthi ubuze umnikazi wedate uqobo lwakhe. So njengoba umuhle kanje are you always looking this good noma ubuyenzele usuku namhlanje but you didn't know ukuthi uze kwi-date. So how would you just get your face done and noma uhlezi umuhle vele uhlezi uquphile ukuthi nekuthiwa Yeah, ngathini mangabe ngimenyiwe ngiyahlonipha isimemo. Yeah. Dokumenywa. All right, cool. So are you nervous? Are you curious? Are you excited? I'm cool. I'm actually, I don't know, I'm chilled about this. I'm expecting the unexpected, obviously, and I'm ready. Okay. Do you have a boyfriend, girlfriend? No, I don't actually. Oh, so njobulana vele silanda umuntu right ngoba kungenzeka ukuthi now you also are you looking for love? I'm not looking for love. But if love finds you, And oh yeah, my. if Okay. love finds me, I don't mind. No, makes sense. Really. Do you have a type? Yes. What's your type? Oh my god, my type is... I do have a type, but I don't know how to explain my type. I see my type because this one is my type. Is it more of a personality thing or it's more of a physical appearance thing? It's type yakho. It's more of a personality thing. Okay. Yeah. Okay. So last question, do you have any deal breakers or reason ongathi zama red flags kumuntu owesilisa mawuthandana naye? Him being ignorant of things I like and not paying enough attention to my needs. Because I deserve to be spoiled. I want to be spoiled. And that's a red flag. So mawuthola umfana othi naye ufuna i-princess treatment. I can't! Cut the camera! Okay, I don't know what type this person is. Uzo find out tell bengizibuzela nje because ngizama ukucheck ukuthi from what I know about them and what I've seen about you, will you guys make a great couple? So angiyazi personality yakhe kangako to comment. So sizozibonela wena ke. Yes. Are you ready? I am, honey. Are you ready, kids? Aye, Captain! I can hear! Come on! Aye, Captain! Ungayindawo mfethu sazoba mnandi, sazodla, sazophuza, sazojola. Stay tuned in. Sawubona Ntombi. Igama lami uMlu. Mkati kwela Simtuba insolweni isigodi indona yensizwa ingqo. Bengakujabulela ukwazi Ntombi. Oh, okay. Mina igama lami nguMendi wakoMadlala osuke eBhekuzile. Yes. Cha, ngiyakujabulela ukwazi mama ngabambe ithabo. Engingakusho nje mama ukuthi seseside kakhulu isikhathi ngikwazile njengoba seseside isikhathi ngikubona ngaphakathi ephintini kodwa bengingelulanga ukuthi ngize kuwe amantombazane
noma kungasekho lamantombazane kodwa ukuhlola intombazane enesithunzi nanendlela eyiyona ngeke ngize ngisho ukuthi ngiyakusaba kodwa ubonakala umuntu ohloniphekile approach kalula nje ngaleyo ndlela ngakho-ke Thank you. ngakho-ke yikho bengingelulanga ukuthi izinto zenzeke ngale ndlela lena ebengifisa ngayo kungithathe isikhathi esingaka kwaze kwaphoqelela ukuthi ngicele nabanye ukuba bekwazi ukungitholela wena ngoba ngigcine ngifika nje ngingasengedwa kodwa bese kukhona Okay, ngiyakuzwa bhuti. Ngiyakuzwa. okuyikhona Thank you. okuyikhona okungibeka lapha mama ngithunyiwe lapha cishe-ke isiZulu siyasho ukuthi isithunywa sona ngithunyiwe inhliziyo lapha ithe inothando ibicela ukuba ngize kuwe umlomo uzoyikhulumela wona ukuba inhliziyo ithini ngoba kube kuthiwa besikwazi ukwenza izinto bese thatha inhliziyo sibe kube yiyona ekade izoyikhulumela. Okay. Okusifiso sami bengingekhona ukuthi ngikuthande kodwa lokuthi ngikuthathe ngikwenze umakoti ngakho-ke izinto azenziwe ngendlela esisuke sifisa ngayo-ke kukhona akukhona konke esikufunayo kugcina kuthini ingakho kube nzima nokuthi approach kodwa-ke ngiyabonga ithuba unginikele lona osukwini ukuthi ngize ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe emva kwesikhathi ngangilifisa ithuba nawe lokho kungenza ngibone ngibalulekile ngoba esikhathini eside ngizama ukuthola bengingelulanga ngoba ngisho ngikubona bengingelula ukuvele ngiku-approach kanje cishe maningi amahlandla ngikubona phezulu cishe nawe ukuthi uze wanothisa ukuthi kunomfana njalo kubongelela amayekubona kodwa ayikho into abekade ikhuluma nawe. Yeah, I've seen that. Njengoba isikhathi esiningi kade kunokubona e-rooftop uthola ukuthi uzonela iy'mpahla noma uyawasha umsebenzi le eyenziwe amantombazane nje ukuwasha lapha e-rooftop uthola ukuthi kunikwa iy'mpahla le sisuke sinekayo sonke-ke ngakho-ke okuyikhona okungibeka la sengikhathele ukufela ngaphakathi. Oh, okay. So ngiyakuphendula manje. Angazi mina ukuthi sikanjani like and awunginiki into esolid ukuthi kuzokwenzakalani udingani kimi angiqondi qobo mina angikuzwa yazi I can't hear you ngikuzwela kude yeah ayingikuzwela kude shame Ncezi Cishe ngendlela nje ezoqondisa le nkulumo lena ngingathi mina ngokwami ngathi mina ebengifisa ukuthi ukunike uthando lwakho kodwa ngalokho bengingekhona ukuthi ngikhulumele into yamanje noma ngikhulumele into eyenzeka manje obukusifisa ukuthi ngikuphathe kahle unginike uthando unginike impatho inhliziyo yami isikhathele kuwo magidi ayishayile ehlombe ngicela ukungcono igidelane neyakho ngoba usikhathele kuwo magidi ayishayile ehlombe okusuke kwenzeke ukuthi izinto noma sifisa akulula ukuthi sizenze njengoba kwazi singabafana futhi amantombazane esazi ukuthi abafana bayefana yebo ngiphikile nami ngumfana futhi ngiyefana nawo kodwa indlela yami yokucabanga cishe ayifani neyabo indlela ebengingenza ngayo kuwe ngiyathemba ucabanga kanjani wena ucabanga ukuthi umuntu osifazane uyaphiwa imali noma ucabanga ukuthi umuntu osifazane uyatotoswa noma nawe ufuna ukutotoswa uthole princess treatment noma nje angazi ukuthi into esusuke yenza kule mpilo yayo manje iguli zilonile uthando ngisho kanjalo ngathi iguli zilonile uthando thina besazi ukuthi umuntu osifazane ujatshuliswa noma yena ngabe kuthuzana kodwa kulesi sikhathi samanje umuntu osifazane usejatshuliswa imali ngaphezulu kothando. yeah Izinto ngendlela ezenzeke ngayo kule mpilo lena zishintshile izinto akusenzeki njengoba sikhule sazenziwe
thina ngokwethu le emakhaya sifundiswa ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kahle, uyahlonishwa, enikwa uthando yena mase ethobela indoda. Lokho kuyokwenza ukuthi uyibone ubalulekile-ke ukwazi ukuvusa nomuzi ngalawo mazi lawo. Kodwa lesikhathi samanje ngoba sihambile nje singapha emazweni sesifikele ukuthi abantu besifazane baphiwa nemali kunemali ebizwa ngama-allowance lesikhathi lesi. Mina-ke imali anginayo kodwa engingakusho ngami ukuthi ngeke ngihlule ukujabulisa umuntu engimthandayo. Yeah. Nokuthi futhi into enginothisile ngawe awuyona uhlobo wentombazane eyithatha awundizi nabafana bengaze ngikubone uphuza utshwala yize noma kuningi ngingakwazi ngawe kodwa cishe ngokufunda ngendlela kodwa ebese ngikubonile ngawe khona ukuthatha inhliziyo yami kwaze wangifikisa la namhlanje. Well, mangabe ukuthi ayikho imali alukho uthando. Mangabe kuthiwa imali ayikho nothanda lokho alukho like kumele nginwe kamnandi ukuze ngize kuwena, kumele ngizenze, kumele ngenze ikhanda, kumele ngikuphathele into emnandi ozoyidla, kumele ngikuthengele nawe something ngizoyithatha kulowo mali because kumele ngiyithathe kuwe, kumele nginike kuwe. Nakhona imali nje manginenkinga ngicela kuwe, ngiyasho ngithi ngidinga one. Yes. Umkhwekazi mabani mama? Sithole. Majobe kaMantshana? Yebo. Oh. Cha. Bengicela mawuthola ithuba mhlambe ukukhuluma naye ungibongele kuyena. Ngobuhle nje angenzele bona emhlabeni ongizalela ihlopheka lisenkanyeni akazalelanga akazange nje qobo like nje like ngathi naye I'm sure uyakholela ekuthenini indoda ngeenkomo zayo, so your words are just words, they don't have isindo yabo. Kanti umuntu ongenamali lumfanele yini uthando? Ayilimfanele mengabe ezothola uhlobo olungayithandi nami. Ungathanda imali. Okushuthi uqonda ukuthi wena uhlobo lomuntu wesifazane uthanda imali. Yebo, ngiyayithanda, ngiyayidinga, kumele ngilandele. Uma kusuke kuqondana nokuthi umuntu umthandile imali akanayo wenza kanjani? Angikaze ngiqondane nesimo esikanjalo. Okushuthi kuzobe kungokuqala empilweni yakho. Hayi, ngeke kwenzeke. Yeah, angiboni kwenzeka yabo because kumele kuhambisane, the couples have to communicate, kumele kubalance. Manje mengabe khona la kuxega ngakhona ngeke ngize ngikwazi and kuxega kwinto ebalekile kuyiyona egcina uthando liphila. Ayikho injabulo ekhayeni engenayo imali, kuhlale kukhonondwa, abahlale abantu bakhona bengajabule, kuhlale kumuncu la khona kunemali khona. Oh, we get to flourish, we get to do whatever we want, we get to go on vacations, we get to travel to Bali and all of that. So if you can't provide that, I'm sorry, I can't. There's not gonna be anything besides being complex mates. Yes. Uyakwazi ukubheja mama noma ukuzwe ngabantu ababhejayo olotho powerball? Ngiyawazi umbhejo umgambolo, angikholelwa kodwa kuwona. Ngokucabanga kwakho mama, angithi umuntu masuke ebheja ama-possible outcomes akhona asuke ethini? You might win or lose. Win or lose. Mase siba positive ke. Uma ngenza ukuthi umuntu wayekwina le mali osuke ibekiwe ngoba kusuke kuqalelwa ko-90 million ko-60 million, ucabanga wangana nomehlo ongenzeka empilweni yakhe uma ngathula leyo mali? Hell, he will be rich, he will be filthy rich ngenhlanhla yakhe. Inhlanhla yakhe? Yeah. Mese kuyimandi eyangishela ngimqomo. Uma ubheka ongangana nomehlo ongenzeka empilweni yami ngokuthola uthando lwakho? Angazi,
yazi Akasikapela futhi. I don't know. yazi engingakusho mina kimi ubalekile ngeke ngize ngisho ukuthi mina kubalekile kodwa nje engingakusho actions ngibalekile ukuthi uthumele lunch emsebenzini ama-bouquet, like, you know, all of that, gifts. angithi uyazi ukuthi isiZulu sithi lapho khona uthanda indlela ikhona Luphi? uthando lukhona ukuthi phela ngeke lithathwe lubekwe phansi lubonakale kodwa luhlezi lukhona ukuthi lungaphakathi alivele Hayi, likuwolethu, uvula uwolethu bese ngiyalibona uthando. cha kodwa-ke angivumi-ke leyo thina kithi sikhule sifundisa ukuthi indoda yondla unkosikazi wayo, intombi imali ithola kuwo. Ingakho-ke mina ngoba angisazi kwakusazi leso sisho ngiyasiqabuka, ayihlali njalo nje qobo. Mina ngeke ngikwazi bandla, ngiyaxolisa, ayivishiyeli no. I have umsebenzi wami uyangisustain, ngiright. Angifuni makufika indoda izoba liability empilweni yami. I can't. Kufanele a-ede to this glow. It has to be more. It has to be someone I'm willing to build family with, someone who's gonna, you know, be there for me financially, emotionally, physically. It's something like that for me. That's how I like to see life. If angakwazi mangilekha imali-ke kona kusuke kulekho okukhulu. Angithi uyazi ukuthi ngoba sishiye imindeni emakhaya, umama, obaba, abantu abasemakhaya ukuthi ngoba silana bathembele kuthina nje, angithi akwazi lokho. Oh yeah. Manje uma ubheka ngingayithatha imali yokuthi kuthiwa kuzoba ne-allowance ezozakho ekubeni kukhona allowance ekhaya njalo ngenyanga. Ingakho kumele ubheke ngathi unkosikazi wakho uzomthola emakhaya, but kulunge khona ngeke kukulungele la. Angeke, like, ngcono uyozama khona. And thank you for inviting me here, but like there could never be like anything engathi ingenzeka yabo besides ukuthi sihlala nje. Uma uthi ngathi unkosikazi ngizomthola emakhaya, yini lo ibona ihlukile kuwe nakubantu basemakhaya? I like things that room, things that puff, things that bring more of luxury. You see, yes. So yeah, I'm not into, you know. Ngoba vele okuningi ubukathi ungakakwazi ngami. Mina ebengingacela ukuthi unginike ithuba ngikwazi ukuthi ngiyibonakalise, ngoba njenganamanje ukukhuluma ngeke kuze kuyipheshe lenkulumo, ngoba vele lento ngoba ngikhuluma umlomo ukhuluma amanga, futhi wona lo mlomo lo ukhuluma iqiniso. So cishe kwengukhuluma kuncane ongakuthatha ukubone ukufanele, kodwa mase ngenza cishe unganeliseka indlela engabe ngenza ngayo. Angeke ngize ngineliseke futhi. Manje ngicela ukubuza nje, ngixolise ngoba bebangaka abafuthi abanemali la phandle, okushuthi wena bonke ngoba besuke benemali uthando lakho balithola. Yep. Okushuthi ngoba bebangaka abafuthi aba-affordayo la phandle kuwe balithola uthando bonke. Hawu, bengalithola, engazangilobola zangishade nje, ngimzalele ingane, ngibe nebhizinisi lami, sibe happy ngoba siphila kamnandi, siphila kwi-luxury. Uma sefikelwa ilanga lokuphela kwemali, ngoba sithi izolo ungaphili kahle yoba yini wena? Phela nami I have my businesses, so I have nothing to complain about. I'm sustained, so phila ngemali yami le engiyizuze ngokufika kwakhe empilweni yami wa-eda. Okushuthi thina esingakaphumeleli kahle hle empilweni uthando into esingesiyithole la Chabo.
Okushuthi kahle kahle uthando lwakho uyalidayisa. Awuthandi uyalidayisa. Hayi kushuthi ngiyalidayisa mangabe kuwukuthi ikona ukuthi kufanele ngijabule hayi ngiyalidayisa qobo nje uyalithenga uthando lami uyalithenga nje qobo ungenze ngikhazimule bese ngiyathanda ke nami mina ngoba ngofuthi uvela ukhazimula ke ayike phela ingakho ngithi I need more. It has to be more. It has to be extra. It has to be extravagant. Not just your ordinary person. Because, you know, trying. phela okunye ngami is not like imali anginayo sidala kuphela imali enginayo imali yokuphila imali eafforda izidingo zami akuyona imali eyedlulele ukuthi ingagcina isi-impress abanye abantu noma igcina isijabulisa omunye umuntu ngaphezulu ngendlela ukuthi ngigcine sengisokola ngendlela engisebenza ngakhona nami njengoba hlela nje building siyarent building nemali okumele iye ekhaya kumele sithenge ukudla khona la ngaphakathi isizokhamba ngaphi ke lena ke osekuzomela iphume ngononina njalo ize ngapha ku Ingakho ngithi it won't happen like nje angithandi umuntu okhonondayo angizona umuntu okhonondayo so nje wena fix your life qala wena unakekele kini qala wakhe kini ukhulisa ingane zakini wezakho mazikhona uhlukane namantombazane wafice edolobheni nje washiye phansi uqale wakhe isithabathaba kini ngoba mina leyo mali esithabathaba ngizoyiqeda ngeke usasakha uzobathanda beze bebe bangaki ke aba-afforda ngoba phela abaningi abafuthi ba-afforda la ngaphandle ima-ke laba abanga-afford bona nabo kumele ngibathande baze babe bangaki ngoba ngeke ngikwazi ngcono ngibe ngikhala ngibe ngijabula bebe baningi noma bengangiphula inhliziyo yokusalayo I'm benefiting something I'm gaining something he's adding something onto my life unlike the one ongitshela njengoba ungitshela nje ukufika kwakho empilweni abadedanga lutho kuyafana uyafika uyayifanele uyahamba uma ngikubonile kuyafana ukuthi angikubonanga angeke ngikwazi I can't yazi inkulumo leni iyangidida mina lenkulumo iyangidida mina angizanga ukuzocela uku-invest empilweni yakho kuphela bengizocela uthande enhlizweni yakho mina manje uma usukhuluma ngemali njengamanje ukhulumisa komuntu osoba business angazi noma ngizo-investor noma ngizothola ngiyena vele somabhizinisi I saw here so you might just give me 30k ngihambe ngiyo-order inwele eTurban City eyiningi kakhulu kwenzeke into ekanjalo manje shuthi mina njengamanje ngizocela uthando kodwa sengidibane nokuthi ka-investor khona la ngiyachazela yabona nje njengamanje ngingakucela ukuthi ngikhokhele ama-bills ami ungiphi imali ngiyakubalekisa lapho ungabe ungeke uzukwazi unginikeze ngikudingayo so you might as well just run away and don't look back bengingakucela mina ukuthi unginikeze uthando okuningi mase sikubona ngendlela this is I don't know angeke ngikwazi uthando lami ngiyacelisa angeke ngikwazi ukunika alukho olubhakuzela ikweletu debt no cha bengakusho mina bengathi though it won't happen nje whatever you thinking it won't vela ayikho lento engishelayo la uma ukuthi ngizoshelwa ngemali yebo Dadewethu kwethala and and then manje sengibona ubhuti manje sishayisana ngeyifuba manje sicabheni uyaphuma uphethe ibhiri Ubhuti did not understand the fact that we as women we need men to spoil us with money with things like you have to add something in my life you have to okay so manikhuluma kwi-conversation how did that come about because also we need to be like it's consideration the fact that men know that they have to provide and spoil us and trust me in most cases they do not mind doing the spoiling but abafuna ukuthi ubatshele ukuthi you have to spoil me ufuna ukuthi akwenze yena nje akuspoil nje mawukuthi ubona ngathi worthy uzokuspoila same way nawe mawubona ngathi he's worthy uzomhlonipha umwahlele wenza zonke izinto abayithandayo yes so I'm trying to understand ukuthi
nifike kanjani leyo conversation ukuthi azadube ahambe iqale kanjani? See, ekuthenini yena ungitshela ukuthi mina if he's asking for my love, that means uyalithenga uthando lami. So ngathi mina chabo awulithengi kodwa futhi no ngisho ukuthi uyalithenga, it has to be like that. Mina ngathini, if I'm asking you for money, mina wena you expect me ngathini, if you're not giving me any money, we expect ukuthi mina ngiwashele ngikuphekele and do all of those wife material things for you and all of that kanjani, and then when what are you gonna like give me In return? Like the spark I'm gonna get and all of that not, and then he was against that whole agenda and all of that. I was like yena kusamela afite ekhayeni yabo. Ngamtshela ngathi awuthini because kusaka njalo, just go back home uqede wakhe unakekele umndeni wakho ukhohle amantombazana asedolobheni, just focus on ukuthi qala ube ilesigwili lesi esingabaphi imali, uyaqonda babanike idingo zabo ngonxa uthi uthe uyamthanda, ngoba uthando lodwa aliphaki, uthando lokulamba ngeke ngikwazi. Yeah. So you were basically looking for umuntu ozothi kuthanda abexpose njengoba ungichazelile eqaleni, but wangayithatha kahle like in a good way, and I did not mean it in a bad way. I was also saying that kubalekile saye ekhayeni akaqala ekhayeni so that he'll see ukuthi akanankinga yaqonda, like nje akukho akuzomela dile nami onama expenses or mina phezulu ngi expense yena, like you know. So yes, so manje udube ngisho ukudla because kufika ukudla kwenu manje nina akasekho. I'm telling you. So like I'm confused okwangempela, what's going to happen? Uhamba ukuhamba or bayihamba la kuwena, did he say anything no movie lwasukuma wahamba He mention just imali? stood up and left when I mentioned it. I'm like, yabo kumele Uthanda ukuthi uspoilwe ngemali. Like I'm not asking for much, and nami ngizobe ngathini, I'll be bringing myself to the table and ngiyasebenza yabo into kanjalo nje, so I don't understand. Oh na imali yakho ukuthi nje kumnandi phela kuphiwa imali, obvious hayi ukuthi uzophila ngemali yakhe yedwa. Yes. So I heard you earlier mentioning ukuthi if kuukuthi nayo uzobe expect ukuwashelwa nokuphekelwa nokunakekelwa nje ngendlela domestic, now uzo expecta imali, so kube uvumile ukuthi uzokunikeza le mali ade uyicela kungeke umind ukumenzela ama duties akanjalo. When it comes to those duties also, like oh my god, I don't like being super active in the Oh, but you want his money to come in super heavy in your account? Like not like that, like in I'm used to places that have washing machines, that have dishwashers and a maid, you know, a helper. So he's paying for the maid or the helper. No, let's I'm can like you talking help about my the helper. The helper, yes, the housekeeper. Yeah. Okay, I think I don't know if I should say my previous relationships. Yeah, it's okay. I like used to have it like that. Okay. So now that I have to. No, I'm trying to understand how it works. I wouldn't get if there's anything wrong with it. So the guy sends you money to spoil yourself. Yes. And then the guy also has to pay for the house helper to do his laundry, to cook, to buy the dishwasher to wash the dishes. It is called luxury. Luxury. It screams luxury. Like nje ngiyabathanda laba bangayazi ukuthi bayenzeni imali yami. You see, not that akayazi, or maybe he will, you know, I don't know. Nje kodwa for me ozongitshela kanjani inhliziyo ephefumula broke, I can't. So now that he's left and we know what Teklize good dates, how are you feeling? Because now he's basically stood you up, hell. It's okay, it's fine. Maybe another, no, not another, because he's typically like one of them. A guy who can afford will come and basically say something that I like, and then we're gonna. Uzomisa kanjani mengasekuthiwa lokudla kukhokheliwe and now you have to pay for his food and your food since he's left? I'll pay. All right. Yes, I'll pay him. Okay, cool. No, thank you, my love, for coming and for availing yourself. I'm sorry it ended. I didn't think it would be. Yeah. So I'm truly sorry about you. Not sure if I would say we wasted your time or it was worth it for you. Well, I say that it was just
One of an those. outing, one of those days, you know, because it's normal for leaders to experience abantu besilisa baso. So are we wasting on outfits because now we dates, man? Just solo Oh my dates. God, solo dates and solo dates. Come on, nah. No, let me leave you to at least enjoy the food. The entire date didn't go well, but I'm sure the food would be so good. It's so delicious. Exactly. They are You serving. even forget about Oh my indaba yakho God. nofana ne. That's so senior. Angikiyeke mhlawumbe uzothi usadla kube khona elinye ijongo elizothanda ukukujoyina. I'm not a and- John, but can I please have class, you know? Okay, it's like another man to Yes. join you, and you know. Yes. I'm sorry about that, but It's okay. cool. Thank you. Futhi mina namhlanje ayihambanga neze kahle. Ayihambanga kahle date yami. Into esuke yenzeka nje. Losisi unempakamo nje. Sesi ngikhuluma naye kahle ubhizi uyangigwedizela ngikhulumela isilungu mina nje uqala into engingayifuni kahle. Okwesibili uzongitshela ngeindaba zama-allowance, indaba zezimali ungazazi ukuthi iqhamukaphi kumele zikhishwe zinikwe intombi. Lawo ngiyazi mina leyo into nensiza esifundisa ngaleyo futhi. Thina sazi ukuthi intombi ndwa kubo indoda yondumkayo. Leyo ukuthi kunemali ebizwa ngama-allowance nje ngiyazi leyo nto futhi angisebenzi leyo nto. My date was very bad, actually, Jay. I did not like things that were said and all of that. Futhi nakhona issue ebekhulwa kule imali ngathini, like I did not want to serve or show ukuthi uzoba i-provider as he should, as it's supposed to be. Ayikho nento engiyithandile nje ngedate mina. Ayikho nento engiyithandile ngoba into esiyenzeka lo muntu akabanga umuntu ade ngitshela ukuthi uyena mina. Shuthi nje ngisuke aqondana nosomathuba into esuke yenzeka. Lwasiso somathuba nje akayena lo muntu ade ngicabanga ukuthi uyena. Shuthi nje ngihehwe ingaphandle kanti ingaphakathi alifani nje nalento engicabangayo leyo semqondweni wami. Into engingathanda ukisho kuGuy ukuthi he must look for people abakwi-standard sakhe who are not asking for money, or perhaps he might go to emakhaya ahambe uzothola umfazi lapho ozofuna ukuseva uthando, hayi ozofuna imali, ngoba la edolobheni uthando lihamba ngemali alihambi lodwa. Indoda ngeenkomo zayo, so ngimtshela lokho ukuthi noma akahamba ayoqhubeka akhe asave imali, abe busy ekhayeni, angagxili kusifazane kakhulu. Into eshintshile emqondweni wami ukuthi lo sisi uyilento lena engingayithandi into esuke yenzeka. Into esuke yenzeka nje lento engingayithandi, umuntu othanda izinto, umuntu othanda imali ngalendlela edlulele, eseqophile kahle nje. Usomathuba nje kahle lo sisi akuyena nje umuntu nje oright, usomathuba nje qopho. Umuntu wazi ukuthi kunemali okumele ize kuye njalo ngesikhathi. Yena ubheke nje yonke into. Shuthi kahle uma kusuke kuthandanwa kuze kuyophela uthando, uThenkulu uqhama ngumuntu oyedwa, kubonga umuntu oyedwa nje othandweni shuthi. Manje leyo nto mina angihambelani nayo so nje. Ngathi ngoba vele kade cacisile ukuthi angiyofuna umuntu ngomthola emakhaya, shuthi nje mina futhi umuntu lo ngicathi ngamdinga ngomthola khona emakhaya ngoba futhi labantu baseThekwini ababona abantu abacathi bayibona. Into engiyithandile nge-dates ukuthi ngishawa umoya, ngiphumile, like uyabonga out, even though sekungize ngakhokhela nokudla, it's fine, but I was out nje and I got to see another guy. Uyabona nje fast kuyasheshwa, siyamove la late. Into nje ngathi ngifuna ukisho kuye nje ukuthi uyofeyilanda ngelendlela abheka ngayo. Yawo nje akayena umuntu nje la ntombazane leya. Ayena nje umuntu mayiphila kanje. Oh my goodness, the next chapter, this place is so gorgeous. The food they serve, it's so amazing. The hospitality, I like it, Shane. I advise you at home to come and dive at the next chapter in Florida. Ngayitshela umuntu ongakazi next chapter ukuthi ongakazi eze next chapter ukuthi next chapter indawo yakhona inhle ihlelekile, bese uthi ke ngapha ezibandayo cha bayaqinisekisa ama-hoteli benza ngesikhathi uphuzo nje lifika ngalendlela osudinga ngakhona. Yazi indlela bekhamba ngayo izinto sisafika na the way benginethemba ngakhona bengithi ezohlala isikhathi
sengikhuphuka ngithi saze sajola kamnandi sathandana kamnandi sathanda awukanti angibuzange elangeni umlungisi uhlulekile ukuyilungisela yena into yakhe angazi ukuthi ngithini ngibhlungu emoyeni but thank you so much for making it worth our while. Thank you so much for tuning in and being a part of this date right here on Select Africa TV. This is I Have a Crush on You and we're reporting coming to you from the next chapter on 167 Florida Road. By a host, I'm a party, I'm a baby shower, I'm a conference, I'm a meetings. They've got amazing platters, they've got amazing food, drinks, nangiti. Ungathathi lo mjolo namhlanje bese ubona ngathi mhlawumbe umozela next chapter kuzohambela kabi cha woza uzoqale yakho i-chapter kabusha sha right here at Next Chapter. And then please also remember to follow them on social media platforms. It's the Next Chapter Restaurant, and while you are at it, follow Select Africa TV and subscribe to this awesome amazing channel on YouTube. Thank you so much for watching. It's a pity ukuthi akumhambelanga kahle umlu, but kuyoze kulunge nakuyena kodwa Nkosi yami semhlabeni lana izinto zimana ukwenzeka. Igama lami nguSinengwa kanene, but of course ngoba wena uyi-VIP yasemhlabeni, then you get to call me under my 2K or 2K naye. It's time for me to love and leave you. Ngisuthi badi. Nawe mhlabeza la ekhaya uyobona ukuthi uyosutha kodwa ukuthi ngiyolala. Speaking of which, ngumshelele